Sanibonani bafowethu, lo khulumayo uSibonelo Wosho, intombi zimthanda ukudlula amasukazi, ubhala udududu uthombela ubamntu. Bafowethu, nginiphathele lana bafowethu umfowethu ozokhuluma ngodaba lakhe olubucayi kakhulu, udaba lakhe olunzima kakhulu. Ngiyacela bafowethu ngokukhulu ukuyithoba ukuthi simlalele, simuzwe ukuthi umfowethu uthini, ukhala ngani, noba sozama ukumlekelela bafowethu ngenkinga abhekene nayo. Mfowethu, uyaphila? Ngiyaphila bhuti, kuyaphileka kodwa. Ah, ngiyaphila mfowethu. Hayi, sibonge bhuti. Nazo. Igama bhuti nguNguzweli Sikhosana. Mfowethu, la ngibhale ngoba ngibhekene nenkinga enkulu kakhulu mfowethu. Lana bengihlala ekhaya ngumfana nje obeyiphantela kodwa bengingalungi. Ngagcina sengiyithola ngingena kwabantu abadala. Ngagcina sengithola umuntu omdala engaba busy naye. Hayibo. Lokho mfowethu kwangihambisela ekutheni kube khona nezingxabano ekhaya. Ngaxabana nomama, ngaxabana nobaba. Ubaba kwaze kwafika la esigabeni sokuthi kuze kugcine kuphakanyiselwane izandla. Hayibo. So umama kwaba nokuthukana, kwaxatshana kanjalo nje. Ngagcina lapho ke ekhaya. Ngahamba ngayohlala nomuntu lo muntu lo wesimame. Mengihleli naye lo muntu wesimame mfowethu. Hayi yena ngifuna ukuqamba amanga mfowethu, ebengigculisa ngakho konke. Akukho ebengishoda ngakho, ebengenzela konke nje mfowethu. Kodwa manje kuye kwafika leso sigaba sokuthi kuba khona lolo shintsho luba khona mfowethu lokuthi sengathi ngiyingane manje kule relationship yabo. So manje konke engikwenzayo ngibhekiwe, konke engikufunayo kumele ngihanjwe nami ngiyothengelwa, akusenziwa njengakuqala ngifakelwe imali kuthiwa hamba uthenga uzenzele. Futhi engifisa ukwazi mina mfowethu ukuthi uzushela umuntu omdala mhlawumbe lento yona uyaqala kanjani, mhlawumbe usithathe nje mfethu usibeke ukuthi lo muntu omdala mhlawumbe umazi kangakanani, wakhona endaweni noma mhlawumbe kwenzakalani ngaye lo muntu omdala. Mfowethu, kwakusisi wasendaweni nje mfowethu, nakhona ukuzwana kwethu ngazwana khona ngishaya lama piece job engijwayele ukuwashaya yabo. Ngangibuye ngoklina nezingadi ngikwenze konke nje mfowethu. Kwagcina kwaba khona lokho okukhulayo because naye vele umuntu wakhe wayengasekho emhlabeni. Oh, okay. Wasala nezimali ke phela lo mama lona, engabona nami ukuthi angeke ngiliyeke ithuba likanje mfowethu. Angilibambe ngezandla zombili ngilisebenzise. Inkinga ke nje yaqala ukuthi ke ekhaya bakuvumanga lokho. Kwagcina sekufika kuleso sigaba sokuthi ngigcine sengigoloza ngenza lento engayenza kubaba, ngize ngimshaya ngixabana nomama. Khona ngangingakuthandi mfowethu kodwa kwagcine kwenzakale kanjalo. So manje sengibhala nje ngibhalela khona ukuthi mfethu ningisize. Because manje ngifuna ukuphuma lapha kuloya muzi mfethu and akafuni lo muntu ngiphume. Ngithi ngifuna ukuthatha izinto zami, uthi lezi zinto ithengwe uyena. Angazi ngenze njani, angazi ngizomisa kanjani, ingakho ngivele ngathi angcono ngibhalele lo hlelo lwenu likwazi ukungisiza. Mfowethu, usho ukuthi ekhaya sekonakele ngayo yonke indlela mfowethu, wavele wathutha nje since that day mfowethu, waxabana nabo ongaphinde mhlawumbe ukhulume nabo abantu bakini ukuze ukwazi mhlawumbe ukuthi uxhumane nabo, wavele wahamba nje wohlala nalo muntu othandana naye lo othi umdala futhi nakunawe. Yabona nje mfowethu, angeke ngikufihlele ngalo lolu suku esaxabana ngalo, ngaqoqa yonke imithwalo yami ngahamba. Yabona mfowethu, khona kunzima and into ehlekisa kakhulu mfowethu ukuthi istrata esisodwa. Ngila nje endaweni kodwa ikhaya ngikubhekile angiyi. Kuthi khona izinto ezenziwayo mina ngihleli la angiyi ekhaya. Ngale ndlela lesi sixabane ngayo phakathi kwami nomama nobaba and mina kuphela ingane egcekeni. Ngicela ukubuza mfowethu, ngoba uthi mhlambe nihlala nobabili nalosisi, yena uthini, uzizwa kanjani mhlambe ngalendlela, ngoba uthi mhlambe ukubambile awusakwazi ukuhamba, mhlambe ubuyele kini, mhlambe izinto ezingakanani lezo obona ngazo mhlambe ukuthi ukubambile ngazo ngalendlela ukuthi awusakwazi ukuhamba ubuyele kini mfowethu? Mfowethu, impahla, imali esema account mfethu ezakhe zikumina kodwa. Imoto engihamba ngayo eyakhe. So nje mfethu kahle kahle ngingasho ukuthi nje mina ngiyimina nje, into ethi mina ibiza yena. Ngicela ukubuza ke mfowethu, wena uzokwazi njengoba usuthi ufuna ukukhathele uyena ukuthi izinto zakho uyibuyisele mhlambe kuye, usale ubuyele ube umntwana kini? Mfowethu, yabo manje ngendlela esengibone ngayo sengenza noma yini mfowethu. Cause hayi ngeke ngikwazi ukuphila lempilo engiyiphilayo. Khona inzima, kwakumnandi kusaqala mfethu, vele yonke into iqala kanjalo kodwa ke ekugcineni ngigcine kuvelile ukuthi vele kwangayona into okwakumele yenzeke. Ukukuxhaphaza mhlambe yena lo sisi, ayikho into akuxhaphaza ngayo ke mhlambe ngale kokuthi ngike ngazwa uthi mhlambe ugcina usuku nosuku efuna ukuthi nenze noma wena songasafuni ukuthi kwenziwe. Yikuphi okunye mhlambe akuxhaphaza ngako lo sisi? Mfowethu, yabona nje kuleyo party nje mfowethu, iyona engigqilaza kakhulu. Mfethu ngeke ukuthi ngiyinsizwa mfethu, khona impela nathi siyayithanda lento. Kodwa manje ngeke kube mnandi mase usuyithola njalo, ngisho ungasafuni kwawena usukhathele. Yazi mfethu ngiye ngibuke ngithi ngisho ngiyazama mfethu ukugoloza akusekho lula because manje kuyafana ukugoloza kwami khona into engizovaleleka kuyona ekuyitholeni. Kumele ngize ngenze ngenxa yokuthi yena ufuna ukuthi kwenziwe lokho. Shuthi kahle kahle mfethu uphila ngokuncikiseleka. Ngiphila ngokuncikiseleka cause ingakho mfethu ngize ngabhala ngasho ukuthi ngifuna ukubuyela ekhaya manje mfethu. Yabo uma ngingakwazi ukulungisa izinto zami ekhaya kungaba ngcono cause manje yabo le mpilo engiyiphilayo angiyithandi. Yayimnandi impela isaqala hayi kodwa manje hayi angisayithandi kwakona mfethu. Iyakuhlula mfethu. Hayi iyangihlula mfethu iyangigqilaza. Mhlambe ungambonisa kanjani mhlambe umuntu osekhaya ngoba lento lena iyinkinga mfowethu singabantu abasha mhlambe abalinganana abayingane bayabathanda abantu abadala mfowethu ngendlela ohlukumezeke ngayo mhlambe mfowethu ngingasho mina ngithi ngiyafisa ukuthi sikulekelele ngoba sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sikulekelele mfowethu ngayo yonke indlela mhlambe umuntu osekhaya mhlambe oyingane wena mhlambe othi yena ufisa ukuthanda nomuntu omdala ungamnikeza siphi mhlambe isifundo noma mhlambe ku right noma mhlambe ama benefits nezinto ezimbi ezibhedayo benza kanjani mhlambe Mfowethu, yabo engingakusho ukuthi hayi khona kumnandi mekusaqala ayikho into ongayitholi. Uthi uyahamba kuthiwa thatha imoto uhambe. Uthi uya esitolo kuthiwa ufunani. Usuhleli nje kungena imali kuthiwa hayi awuhambe esitolo othenga oBalenciaga mfowethu ugqoke ngoba phela imali ikhona la wenzela yonke into oyifunayo. Kodwa mfethu khona ekuhambeni kwesikhathi kuhamba kuhamba ubone ukuthi kukhona ushintsho mfethu olukhona. Nangendlela ebekwenzeka ngayo kuqala akusafani nangendlela ekwenzeka ngayo manje. Uzogcina usuyisola nakhona ukuthi buyenzelani khona lento obuyenza yabo. Yabona okwami kuwesi ngoba sengixabane ngisho nabantu basekhaya. Angikwazi ngisho nokugoduka manje ngoba kule nkinga engikuyona. Kuyangiphoqa ukuthi ngihlale kuwona lo muzi walomama ngisho ngingasathandi. Hayi, mfowethu ngiyacabanga futhi ngiyaqinisekisa ukuthi sizoya emndenini sikuxolisele mfowethu kodwa into esizoqala kuyona mhlambe soqala kuyena usisi lona othandana naye sizama ukuthi sinixoxise mhlambe nobabili nihlukane ngendlela e-right engayona indlela mhlambe ezothi ngakusasa mhlambe sekugcina mhlambe seniba nezinkinga mhlambe ushiye konke okungokwakhe uma ukuthi uyakunikeza lokho okuwukuthi mhlambe ukuthatha uhambe na kodwa sozama ukwenza yonke indlela ukuthi mfethu ugcine uhlukanile naye ngoba ngempela uthi uyafuna ukuhlukana naye lo sisi. Hayi bhuti ngiqinisekile nje ngihlale ngayicabanga lento ngabona ukuthi iyona kuphela indlela engingasizakala ngayo. Okay bafowethu usibonelo woshe lona untombi zimthanda ukudlula amasukazo. Bafowethu ubhuti ufikile niyalizwa udaba lakhe lubuhlungu niyalizwa udaba lakhe uthandane nosisi omdala. Usisi omdala ebemthengela izinto usisi omdala ebemhayisela ngempilo e-right impilo i-soft life bafowethu kahle kahle manje ufuna ukuphuma kuyona ngoba useze waxabana nabantu bakubo waze wabeka ngisho isandla umzali wakhe amzalayo okuyiyona nto esingayikhuthazi leyo bafowethu. Ngiyacela ukuthi nomuntu ocabanga ukuyenza lento bafowethu ayilungile. Sozama ke bafowethu ukuqhubeka siye phambili sibone ukuthi udaba lakhe sizolimisa kanjani. Hayi siyayiqeda ke bafo namhlanje le ndaba. Sithemba ukuthi ke futhi usisi lona uyoshesha abone ukuthi ngempela uzimisele ngalento. Hayibo. Hayibo uvula kanjani kwenze njani? Sicela ukungena. Nabantu. Yebo nabantu. Obani labo? Sawubona sisi Hayi bhuti uyaphila. kahle kahle kancane. Ufuna ukungena kanjani nabantu? Cha size nabo abantu khona into engifuna ukuyikhuluma. Yini ofuna uyikhuluma nami nabantu awusakwazi ukuhlala phansi ukhulume nami? Ubize thina ukuthi sikwazi Ayi ukuthi awuphume endabeni sizokhulumela zethu. nawe. Phuma, phuma ngikwazi ukuthi uhlangana naphi ney'ndaba zala ekhaya. Owaphi wena owaphi uzoze ufike la ekhaya uzokhuluma iy'ndaba zala ekhaya owaphi? Sisi wami njengamanje Sithando sami kwenze njani? Angisona isithandwa sakho ngize lana. Kusuka nini ungasesona isithando sami? Ngicela sisi uvule singene Iphi sikhulume inkinga nawe. ukwayikhuluma inkinga nami? Sisi, Yiphi ngicela inkinga ukwayikhuluma uvule nami? sikhulume nawe. Kodwa manje Ukhulumani? Ukhulumani nami? Uvula kanjani? Sifuna ukungena Uvula la, khona ngicela sizokhuluma ngicela udaba. ngihambe la Ngeke ekhaya. sisi- Bhuti, bhuti, ngicela ungilalele. Hayi kwami. Ngoba lana sizokhuluma Hayi nawe. ukhulumani nami kwami? Kuphi kwakho? Ubhuti usibizile njengoba esibizile lana sasuka Ngicela la ukhulume sisuka khona nami, ngicela ubhuti ukhulume nami. usibizile. Sizamile nje ukukhuluma nawe ufuna ngikhuluma nami Ngicela nje wena. ngicela uhlukane nale gate lale ekhaya. Usulwa nami. Tshelile ukuthi Ayikho enye indlela yokungena la, ayikho enye indlela yokungena, ayikho enye indlela yokungena. Ayikho enye Yazi indlela umhlola yokungena. wami lo. Sifuna ukungena. Usizani bo lapha abantu? Okay. Usizani bo? Kwenze njani lana la ekhaya? Kwenze njani? Sisi, uyaphila. Ngakhuza kangaka kwenze njani? Shilo ukuthi solungisa la. Kulungiswana nabantu engabazi. Yini oyilungisa nabantu engabazi? Bazosiza thina la. Okay, hlala phansi. Hlala. Kusizini ekhulunywayo? Kodwa ayikho into engizoyilalela kuwena. Owaphi? Uzongilalela ke ngoba Uzongilalela- ubize mina ngoba Owaphi wena? Uzongilalela Ukwazela ngoba ngoba ubize angisazi mina ngoba isibongo sakho. engithemba. Angisazi isibongo Lo sakho. okhulumayo ke usibonelo kawo. Ungaqali ngani ngalo? Sithando sami, Ngizokhuluma. Eh cha, hlala phansi sikhulume. Sisi wami. Kanti kwenze njani la Sizolungisa ekhaya? la lesokhuluma Sisi wami nawe. sizela. Manje nawe uzozela Kukhulunywa. ngolaka lana. Solungisa Sizela. la. Wena usukwazi ukuma nami kanje ungiphamisele Okay, izwi. mana ngikhulume nawe. Usukwazi sisi. ukukhuluma kanje Mana nami. ngikhulume nawe sisi, mana ngikhulume nawe. Ukhuluma nawe, sisi. kanjani nami? Lalela Yazi lana. yazi ngizoze kusakaza ngegama wena. Sisi awukwazi phela Wenzani? ukusakaza umuntu ngempama. Lo yingakho shuthi ingakho esibizile kubhuti. Ekubiza ukuthini? Wena Ngicela uphume uthathe bhuti advantage ngesango. yeni ngeyengane Phuma encane ngesango. wathandana naye. Phuma ngesango. Intombazane. Kanti awaphi? Yazi ukuthi mina ngiyashaya mina. Yazi ukuthi ngiyashaya. Hey, Mana phela nawe, mana phela nawe. Sisi wabantu. Yazi angisafuni ukhu nawe ngizokushaya nawe. Nawe ngizokushaya nawe. Njengamanje umfana uzokwala njengamanje. Habe. Uzokwala njengamanje. Hayi ke angisazi. Uthi ukhathele uwena. Uyangizwa Ngiyakumenzani? Uyazibona ukuthi Ngiyakwenzani? kwawena u-abusive, uzibona uyazibona ukuthi u-abusive. Kwanawe ngizokugqema. Uzonqe oh hey bo nangu umuntu lalela lana. Wena sisi. ngizokugqema. Sisi, Ngicela ngisuke la. Ngicela usuke bhuti eduze kwami. Ufuna ukuzothatha yonke Suka into bhuti eduze kwami. okuyeyakhe ahambe abuyele ekhaya njengoba Eyaphi? waxabanisa wena Eyaphi? umfana Ufuna omncane ukugoduka, ufuna nomndeni. ukubuyela ekhaya. Ngisale nobami. Usale wedwa, ngathi ngafika nobani mina. Ngizocela ke sisi ukuthi Ngafika umkhulule. nobani? Ngaze ngahleka. Hey nini? Ngizocela Ngicela nisuke sisi eduze kwami. umkhulule lo mfana athathe izinto ahambe. Ningivimbelani? Ngishaye le ndoda engingayazi ukuthi eheni webantu. Ngishaye le ndoda engingayazi ukuthi eyaphi. Asilwi la ekhaya. Asizanga kuzolwa la. Njengamanje ngizothi mina Ngikhathele wena. Ukhathazwa Ngikhathele yini? wena. Imali yami Ufuna engaka ukungiphatha, sengiyithatha ufuna ungenza yonke into yini kanti? Wazelela la ekhaya. Awukhathali yini wena? Awukhathali Ikuphi yini wena? engingakwenzeli kona? mfethu njengamanje Cela udaba uthule bhuti selukuthini. ngikhulume naye. Ikuphi engingakwenzeli kona? Khona akukho, Ubhuti kodwa manje uze kuthina ngikhathele. ngoba uyamhlula. Ngiphatha kwengane Hey, yakho. hey, hey. Mina bengithi ngizela Thula nawe, nawe. uzothandana nawe. Ubhuti uze kuthina ngoba uyamhlula. Wena sisi sizothatha into zabhuti bese Yabo, siyahamba. Ulalela amadoda engingawazi. Uzokhuluma indaba zale ekhaya. Ziphe zakwakho. Angikhulumi indaba zala ekhaya ubhuti ungibizile Sithando ngoba sami. kuyingane Angisona encane isithando sakho, othandana uyamuzwa nayo. isithando sakho. Uyamuzwa ukuthi akasona isithando sakho. So ngicela ukuthi umkhulule umnikeze into zakhe siphume sihambe siyomxolisela kubo Ziphi ngoba zona? wena Ziphi wamxabanisa nomndeni. Ziphi zona into Lezo zakhe? kuyimpahla zakho ukuthi aphume Zathe akahambe. ngobani? Wawukhona? Wawukhona uyithenga nanamba naye. Imali kabani le? Manje wawungavuyithengela yena. Ngibuza ukuthi imali kabani? Wayithengela Iphi mina imoto nje. yami wena? Imoto ingaphandle. Ngicela ukhiwe imoto. Sisi njengoba Thula. Ngicela ukhiwe imoto. njengoba size lana sisi. Ngicela uthule bhuti. Ngoba ngizokusuke Hayi, uyangubhuti wena. Ngicela ukhiwe imoto yami. Silwi. Yini ke ngakuthatha ikhese emoto yakhe ngifuni vele. Ngikhathele yona. Ngifuna ukuhlukana nawe, ngikhathele Manje mina. manje. Ngifuna ukubona uzobuya amatekami. Hlehla bhuti ngikhiphele amatekami. Angiyenzi leyo nto mina. Khumula amatekami. wena. Angenzi loo Sikipa nto. sami lesi, sikipa semali yami lesi. Khumula amatekami, hlala phansi. Suka wena. Suka eduze kwami. Bhuti Yazi hlehla. abusive sisi. Ngihlukumeze ba? Le ngane uyihlukumezile. Usukukhona. Uyabona. Letha khumula lesikipa wena manje. Shit. Ufuna ukungitshela ukuthi aqimbe ke manje. Funda! Hey, Yazi Mana Lena phela wena. nawe, Musuqimba manje nawe wenza. Enze njani? Imali yami. Awunamahloni imali yakho. Imali yami. Shuthi ubungamthandi vele. Shuthi ubungamthandi ngoba Hayi, manje. ngikhathele. Umcela kanjani Ngikhathele. ukukhumulisa yonke into? Ngikhathele. Uthando olunjani ukuthi Ushiya bamthenge kanjani? lento ukuthi bese uyayiphuca? Awuzobuya la ekhaya. Angeke ngibuye, ngifuna ukugoduka vele. Hey, ngikubalela u2 Uhlukumezile days. ingane wena. Ngimbalela u2 days. Umbalela u2 days. Awuzobuya yini la ekhaya? Lalela. Wena phuma kwami. Ngicela ukuthi makukuthi khona isikhwama sakho mfowethu esikhona. Awunasikhwama la imali yami le. Yonke imali yami lo uyimina. Phumani. Ngifuna wazi kusukela Phuma, namhlanje. Lalela yini phela. engilalela kuwena? Ngifuna wazi kusukela Phelile. namhlanje ukuthi kuphelile wena Phelile phasi naye kwami, uzwe. ngikhathele Ngiyangizwa ukuthi wena. ngithini. Ngikunika u2 days. Phelile. Zweli, Wena nathi isithandwa sami. asizubuya lana sibuyele wena kuthiwa wena Uthi sowula. angibuyi la, ngikhathele. Awubuyi la vele. Zweli. Uzobuya. Sisi, Phuma hey, naye hey, wena. musukuya Phuma naye. phela ngilwi nawe Phuma mina. naye. Ngizolungisa la. Futhi, phumani. Kusukela Phuma kwami. namhlanje Phumani kwami. nihlukene. Phumani kwami. Nihlukene sisakuliwa la kusukela Phuma, namhlanje. Lalela. Yini Nihlukene. esazoyilalela? Phumani. Zweli, senihlukene kusukela namhlanje. Phelile mfowethu. Siyahamba manje semndenini Uyabuya wakho lo. siyokuxolisela wena lento yakho ukuthi uthi Uyabuya. uyabuya uhlukumeza ingane Imali ngoba yami. nakho uthi uyamthanda ngoba uthi imali yakhe akulona uthando Emnyango uthando kwami, olunqinisela emnyango ngemali. kwami, umuzi wami nomyeni wami. Bafowethu. Phandle, Asihambeni. phandle. Usani umvikela lo. Phandle. Khicapha zami la endlini. Phuma nakho, mfowethu. dlala abantu kwami. Abanye Kunokuthi uhlukumezeke mfowethu kungcono ukuthi mfowethu Khathele yilo. uphile impilo nabazali bakho kunokuthi uhlukumezeke. Mfowethu usudele okuningi mfowethu sengibonile ukuthi cha bekukuningi kakhulu. Yeah. Ngisaba nje nokungena mfethu. Hayi asingene bafo asingene. Ngoba mfethu izinto engazenza. Eyi, Hayi. Akekho umuntu ongalenzi iphutha nabazali futhi bayakwazi nabo lokho. Khona la mfethu. Qoqo. Qoqo. Hayi hayi hayi. Fuseka. Hey, Sawubona baba. ayihambe lento la. Kancane baba, kancane. Ayihambe lento la. Sis Ayihambe lento la. Uyaphila baba? Ukuthi Baba. ngiyaphila. Impilo soyibuzana akasuke lo la. Yebo baba. Akasuke lo la. Size naye lana ngoba Akahambe lo la. Ayikho into engizoyikhuluma nathi. Ayikho into engizoyikhuluma. Ungangibambi kanje emzini wami. Ungangibambi kanje emzini wami. Man baba. Ungangibambi kanje emzini wami. Igama lami ngosibonelo. Anginendaba negama lakho, ayihambe lento sokhuluma ingekho lento la emagcekeni ami. Ayihambe lento la. Yes. Angifuni lento la. Angifuni lento. Uyabona- Uhamba kanje emzini wami. Bathi noma makhelwane amaningi hamba Uyabona kanje emzini njengoba wami. eze Bathi lana. noma makhelwane amaningi hamba kanje emzini Ingoba wami. ukuhlwa kumqoqile. Bathi amakhelwane amaningi hamba kanje emzini wami. Ngoba Mana baba, emzini wami. mana baba, lana sizanga kuzola baba, siyacela ukuthi baba usingenise ngaphakathi sixoxe nawe kahle. Sokhuluma lenja ingekho la kwami. Angifuni lenja emagcekeni ami. Singaye njengamanje baba. Ukuthi singaye noma ningaye noma nize ngani, ayiphume lenja la kwami. Angiyidingi lenja la Abantu kwami. bazothini manje? Asifuni ukuthi Yile nto kuze engisho, abantu. ngifuna ukungibamba kanje Yes, emzini wami. Lenja, lenja isuke la kwami lenja. Mana nizobulala isicapha. Nizobulala isicapha njengamanje, asingeneni singaze sona usukonakale kungaze kuphume omakhelwane. Ngicela ukuthi singeneni uzwe uzoxolisa uzwe uzozithoba. Siyacela ukungena. Sokukhuluma nabo. Siyacela ukungena. Man, Zweli, Ma, sicela ukungena. uqhamuka phi, Zweli? Sicela ukungena ma. Baba, siyacela ukuthi ube nathi baba, siyacela. Baba. Sicela ukuthi sixoxe kahle ngoba uZweli ogcineni uyingane yenu uZweli. Sicela ukuthi ubaba, siyacela baba ukuthi usinikeze ithuba sixoxe kahle nawe ngoba uZweli kunjengamanje na sisuka le kulo muntu okade bambisene naye wesifazane, bahlukanile ngoba lo muntu ebemhlukumeza sebenzisa ubudala ukuthi uthandana noZweli. UZweli uyingane namhlanje amaphutheni wakhe wonke Uyingane. Uzozithoba. Mama, ngiyazi ukuthi angiyona indodana yakho yangempela, kodwa ngiyaxolisa. Ingane le ekwazi ukuthi ihambe nomuntu omdala oneminyaka ephindaphindiwe kunayo. Ngiyitshele nguyise. Ngithi hayi mfana, Eluthekile. awukwazi ukwenza kanje. Eluthekile. Ayikho into yamlutha lo. Baba, ngiyaxolisa. Ayikho into yamlutha lo, ayikho into yamlutha. Wayetshelwe kahle la endlini, ngimtshela ngithi musa ukuthandana nabantu abadala kunawe ngenxa yemali. Lona akaneliseki lo. Baba, Into eyamkhipha la endlini unganeliseki kwakhe. Uyabona njengamanje baba, Ayikho into ayiguqayo lo. Uyaxolisa njengamanje baba. Ayikho into Siyacela ayiguqayo ukuthi lo. umxolele. You understand? Because njengamanje na ushiya yonke into yakhe kulowa muntu wesifazane. Wayishiya ngoba ecela kuthina usizo. Kulungile njengoba eshiya yonke into yakhe lapha, akaphindele khona lapha. Wengane yami, niya-understand ukuthi njengoba nifika nje thina siyahamba njengamanje. Manje kumele senze njani? Silalele imfishi imfishi kaZweli. Cha, uZweli la ekhaya. Wena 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 Mana ka Ngizongiveza ko TV manje. Ma wakhe Wena uzwa ama TV kwami manje. Baba, ngizocela uxolo. Zweli. UZweli njengamanje na Ngiyazi ngonile. ukuhlwa kumqoqile. Ngiyaxolisa baba, ngiyazi ngonile. Amaphutha ami ngiyawabona and ngiyacela, ngicela ukulungisa kuwo konke engakwenza. Ayikho into Niyazi ukuthi isikhathi esingakanani uZweli Lo mfana ehlala nalo mama? engekho la ekhaya. Niyazi ukuthi isikhathi esingakanani? Engekho la Niyazazi ekhaya. izinto ezenziwa uZweli la? Baba, ngaxoshwa yinina nje la ekhaya baba. Siyacela ukuthi Manje wena nehlise ubani? umoya. Igama Uxoshwe la ekhaya. Siyacela baba. Wawenzeni Baba. kimi? Wenzani kimi nobaba wakho? Baba, Yini owayenza ngaxolisa, mina nobaba wakho ngize ngikuxoshe kwami? Ubani wena mfethu? Wenzani kwami? Ubani? Uhamba noZweli. Angazi. Benidla naye imali. Cha, cha. Ubani? Abangani bakhe. UZweli Abangani akasazi, bakhe. uZweli usicelile ngoba azi ukuthi siza abantu. Into Abangani esizoyenza bakhe. lana sizocela ukumxolisela. Mhlambe kuyagula lokho, sekuzofela la thina. Baba wakhe akaguli uZweli. Uzofela la thina. UZweli Oh, wena umngani wakhe wena wazi Cha, status sakhe uZweli wena. ubuyele zingqondo. Buyele zingqondo emva kokukhula. Ayikho ingane engenaphutha. Abantu abudla Awusuke la eduze kwami. Baba, ngiyazi ngonile. Ngiyacela. Ayisuke eduze kwami. Ayisuke eduze kwami. Ayisuke eduze kwami. Baba, ngicela kwehlisa umoya baba. Ayikho ingane engalenza iphutha njengoba nawe baba mhlawumbe akhona amaphutha owaye wenze emncane. Awukhona ekukhuleni kwami, Cha, ngizokukhuluma amaphutha ngawe. Ngiyaxolisa Ngizokhuluma baba. amaphutha ngawe. Nizohamba la kwami. Mana, wena mfowethu uthi uZweli ukubhalelile nasenizalana amakhamera, kwenzakalani kahle kahle? Siqale la ekade suka khona uZweli. Wahlukana nalo muntu omdala ekade ethandana naye. Njengamanje uZweli uZweli ekhaya. impilo yakhe Kwangekho incike umakhamera. kunina njengabantu abadala. Yena uzoxolisa njengengane elibonayo iphutha, nangu uZweli uyalibona iphutha Uhambe lakhe. namakhamera lo mfana. Ufike la ehamba la, uthi usenamakhamera begcwele umnyango la ethuthe ehamba. Eh? Cha. Lo mfana lona Mala phela baba, bambeka isandla lo mfana. Lo mfana nginemthungo mina la. Wangibeka isandla lo mfana engibhuquzisa la. Ngoba nani ningibhuquzisa phambi komakhelwane. Baba, lento yenza ihaba. Lo mfana ungibeka isandla lo Angaxolisa, baba, wangibhuquzisa angaxolile. phambi komakhelwane. La emnyango nani nizongibambisa kwengane. Okay, ngicela lento siyikhulume njengabantu abadala. Chaza phela, nawe mfethu Angani ngiyayichaza nje ukuthi uZweli uzoxolisa Baba, la kube khona ekhaya. umama Uzweli usezwele akazange la. uzweli akazange kuzolwa la ekhaya. Uzweli uzocela nje uxolo. Wahambelwa Wahamba uZweli. elwa kodwa manje ubuyele engqondweni uyaxolisa ucela ukuthi nimxolele. Nabantu abanjani abangenalo uxolo? Uyazi uZweli ukuthi wahamba la esithukile esibukanisa nomakhelwane. Uyayazi wawungekho, uyayazi namhlanje nidla nayo imali, usenithathile nifika la nizozenza abantu ababhalelwa abantu ababhalelwa Ngizokwenza ko-TV. Baba, ukuthi thina saxolisa, manje baba. sidume sidumela into engekho. Bengithi ngizocela ukulungisa konke. Sidumela ngakho indaba la ekhaya, kaZweli. baba. Njengoba Baba, silana ngiyacela. Lalela sizothi uZweli kwangani engamukeli Yini ukuhlupheka yini kwala uZweli ekhaya. akumele ayenze? Yini uZweli akumele ayenze ukuze axoleleke la ekhaya? Ngoba- Akaphindele la eqhamuka khona La eqhamuka uzoxoleleke khona, la ila ekhaya. axoshwe khona. Yingakho esebuyela kubo ngoba uxoshiwe la Ngeke amxoshe. Ubuyelwe Ngeke Mana baba kanti Kuzokwa. kuzokwani? Ngeke aze akuxoshe. Mama, musa ukumjikela ngoba wazi kahle ukuthi angiyona ingane yakho. Ngiyakucela, ngicela ningixolele. Ngicela ukhulume nobaba. Uyabona mina ndodana. Lo mfana kadafa kumina. Mawujika ngale kwendlu lapha. Nginengqumbi yenhlabathi engaka. Ngathatha izinto zakhe zokugqoka ngayifaka phakathi ngamba umgodi ngamngcwaba yinja le ekade yafa kumina. Awukwazi ukubeka isandla kumuntu omdala ubaba wakho okuzalayo bese utshela ukuthi usazophila. Lo mfana lo akajoli kude lo mfana. Ujola la umakhelwane. Yila siphuma Mawujika khona, ngekhona uthi umakhelwane. Baba, ila siphuma Sihlangana naye la nomakhelwane siyaphambana nabo la. Kuhle Uzofanele kuhle abonge. akabingeleli Akabonge. akaxolisi usexolisa namhlanje ngoba esexoshiwe la iqhamuka khona. Baba mina ngibiza amaphoyisa. Hayi. Akaboshwe uZweli. Akaboshwe makame kancane. Akaboshwe uZweli. Lento uyabona manje nina nifuna ukuthatha ukuthi akekho umndeni ongenazo inkinga bazalwane. Wonke umndeni uneyinkinga kodwa into ebalulekile ukuthi sibuyisane. Into ebalulekile ukuthi uZweli ufuna ukubuyela abe yingane. Wendodana usho ukuthi yonke imindeni iney'nkinga zokuthi abantwana babeke isandla kubazali Vele babo. inkinga ayifani. Iyona nkinga leyo yonke imindeni. Uma kuwukuthi ebhekene kumele nayo. kube khona isiko elenziwayo mhlampe kube khona into esiyenzayo singalekelela thina ukuze akwazi ukuxolisa noma Alikho, kungani. ndodana mhlampe alikho isiko engingalenza lokuvusa lenja le. Umuntu uma esefile ufile. Alikho isiko ongalenza lokuthi uyamvusa. Hayibo uZweli ubuye sehamba ngeenyawo dade maye. Ziphi iy'cathulo? Lo mfana ubengagqoki kanje. Lo mfana ubegqoka amagama. Njengoba ngisho mina Ahambele phezulu. Njengoba ngisho ukuthi ushiye konke. Mayephuzile Ngiyeke konke, ehambe memeza la. Hambe memeza la ecula la. Ecula ifuna siphume simbuke simbone. Lalela Ngiyambona lalela kodwa ukuthi uZweli. wemngani wakhe. Uzweli ubukanise ngenhlupheko yala ekhaya komakhelwane. Okay, siyakuvuma. Sibukwe omakhelwane thina. Siyakuvuma lokho. Ngenxa kaZweli. Siyakuvuma lokho. Kungani Uyaxolisa bengamukeli uZweli. isimo sala Uzweli ekhaya? uyaxolisa uZweli. Uzweli uyaxolisa Oh, okay, njengamanje. ngivumeleke mfana wami ngimbophe. Ngivumele. Hayi, Awukwazi akaboshwe. uboshelwani uZweli ngoba Akaboshwe. siyaxolisa lana. Sizomxolisela, sizomcelela ukuthi axolisele. Akaboshwe uZweli. Akalande Lalela, amaphoyisa. akalandwe amaphoyisa uZweli. Abophe Uyabona yena, lapho. abophe Ingqondo nawe, yakhe izobuya. abophe nale gora zakho ohamba nazo. Eh. Eningigqabula Konke emzini namakhamereni. wami kanje. Angikwazi ukwenza kanje mani. Niyanifana nabantu abatrespassile nalenja emzini wami. Awume wena baba khululeka. Baba ngitrespass kanjani ekhaya baba ngoba ngizoxolisa baba. Kwangesikho kini. Nina niyahamba manje. Sisi wami ayifuneki lento leno yenzayo ayifuneki. Lo cingo awuthenganga lo ndodana, ucingo lo cingo lo mkami lo cingo walithengelwa yimina awunamalungelo okubeka isandla kulo. Asikwazi guys ukuhlisa umoya. Ngoba lengane lena nje nithi umuntu abayiphara nibambe inkunzi. Mawukhuluma ndodana ayisuke lento la phambi kwami iyoma la. Ayisuke lento la iyoma la. Ngicela ukuthi uhambe Zweli. Suke phambi kwami. Uhlala phezu kosofa babani? Okay, mana Zweli, mana Zweli, mana Zweli. Uhlala phezu kosofa kwabani? Okay baba, baba. Ukufa kwentaba. Okay baba. Baba, igama lami nguSibonelo baba. UZweli usibhalelile ngokuthi uyayisola nala kade ehleli khona behlukumezeka. Njengengane, iy'ngane zile zidideke zigcine sezenza izinto ezingayiboni ngesinxa sokuthi lo muntu ayedisana naye bemdala, emkhombisa impilo angayazi futhi noZweli oyihalelayo. Kahle kahle uZweli manje ukhombisa ukukhula, uzoxolisa kuwena njengobaba, uyafisa ukuthi umxolele futhi uthe angenza noma yini. Njengoba nimbona uZweli efika senjena nje. Uzoxolisa baba kuwena. Ushiye konke ngokuthi uyekhumbula ukuthi unobaba. Futhi uyakhumbula ukuthi unabazali. Uthe uZweli ubehlukumezeka. Ngokuhamba kwesikhathi uZweli ubonile ukuthi angithi nina benibona impilo enhle la. UZweli bephila kahle. Endlini uZweli ebengaphatheki kahle. Ubehlukumezeka la ekhaya noma No, ubehlukumezeka la khona ukhuma uhlukumezekile akasaf ey'ntabeni. Wakhumbula ekhaya, isekhaya. Ngeke bafo bengihlukumeza nabo la ekhaya. Lo muntu lo ngoba engangizali vele wayengiphatha kabuhlungu la. Ingakho ngaze ngahamba mina. Vele akangifuni lo mama. lona. Zweli, sizozama ukukhanda uxolo la. Sizozama ukukhanda uxolo. Yona Uyena lo wena. lo mama ubekwashela lo mama. Uyena lo wena. Ubaba ngabe usengixolelile manje. Kodwa ngenxa yakhe ngeke kwazi ukwenza ubaba le nto leyo. Yini engakwenzelanga yona lo mama la ekhaya? Mama, ushawa bani, ma? Baba yini angenzela yona lo muntu? Xoxa lana, sizana Zweli, lo mama. Ungishaya nami. Yonke into ibuye njalo lo mama. Musuba nehaba, musuba nehaba, musuba nehaba. Awushawa sisi, awushawa, musuba nehaba. Baba, njengobaba wala ekhaya, njengobaba wala ekhaya, sisa. Musuba nehaba wena. Ngicela ungamshayi. Akachazi, akachazi. Ngingamshayi, wangibeka isandla yena. Uthi mina ngingamshayi mina. Okungenxa ngoba umuntu ecela umfazi wakho lona. Sizoxolisa lana. Yebo, sizoxolisa. Lana, bayini. Ye. Angeke kuzokulunga. Hey, omakhelwane bani? Uzophinda imihlola yakho la baba. Uzophinda imihlola yakho la baba. Le ndaba yakho yefoni. Izofa le foni. Zweli, angithi ufuna uxolo. Zweli, angithi ufuna uxolo. Zweli, ufuna uxolo angithi. Angeke kulungele ekhaya khona lo muntu Ufuna lo. uxolo angithi, ufuna uxolo. Shisa umoya Zweli, shisa umoya. Uzweli ufuna uxolo. Azoyixolisela. Uzweli uzoxolisa. Ufuna ubeka isandla. Yes. Uma wakhe. Ma wakhe ngicela ukuthi sihliseni umoya. Zweli angithi ufuna uxolo. Ngicela ukuthi Wamnakekela lo mama. Yes. Uzombeka isandla, ubabeka mina isandla kwami. Angithi manje kunyuka umoya. Usuzoxolisa. Ngicela Lo ukuthi mngani sibe wakho calm down. usuzoxolisa kwami. Ngicela ukuthi sehlise umoya. Ngicela ukuthi sehlise umoya. Wena Yebo. Uyabona ukuthi bangigwe Ngicela kanje. ukuthi uhlale phansi. Wena uyabona ukuthi bangigwe kanje. Yebo. Mina nonkosikazi wami siyaphuma siyahamba. Yes. Siyayiphumela siyojabulela nonkosikazi wami siyahamba. Hayi usiyafika lo mfana uzonza into ayisenzayo. Mina namhlanje Yebo, Zweli sicela uthi amaphoyisa. hayi mina namhlanje Uzoxolisa lo. ihaba lani uhaba lani kulungise inkinga. Lo muzi wakhe umama lo muzi wakhe angulo muntu wakho lo. Zweli uthe Uzoziphatha wena la Zweli, ekhaya. uthe uzocela uxolo. Zweli hlisa umoya wena. Usungibamba kanje kwami. wena. Hlisa umoya wena. Umuzi kamama lo muntu umuzi wakho uzoshaya Baba umthetho la wena. uyambona lo muntu ungaphezulu. Baba, unamandla lo muntu kunawe. Ngeke ushaye umthetho. Ngeke ushaye umthetho. Lo muzi wakhe umama. Ngicela uhloniphe. Ngicela ngithule. Ngicela umbeke la muntu phansi, ngicela umbeke lapho, ngicela umbeke phansi ma, ngicela umbeke phansi, umbeke phansi, umbeke phansi. Ngicela mfethu umbeke phansi lo. Umbeke phansi. We mama, ngicela ukuthi uhlale la. Ngicela uhlale phansi ke manje. Hlala ke phansi ke mama sixoxe ngoba manje lento yethu ngeke iziye ndawo. Uzweli mina namhlanje ngizomshiyela ekhaya, Uzweli ngoba owala ekhaya. Umshiya Oh, ngoba Umshiya noba. Uzweli uzalwa wuwe. Wena Uzweli uyaxolisa, angimphoqi ba. Uzohlala nalo muntu. Uthi uzomshiya kwami ngenkani. Cha, angimshiyi ngenkani. Thola amaphoyisa akushaya. Uzweli uyingane yala ekhaya. Akasali la ekhaya. Uzweli akasali. Niyahamba naye. We mama, umama onjani ongakwazi ukucabangela ingane? Ingane ifuna ukungishaya. Ngeke aze kushaya Zweli. Usho emzini wakho wanguwena. Zweli hlala phansi Zweli. Zweli ngicela uhlale phansi. Hlala phansi, hlala phansi Zweli. Ngeke uzabona ngisho awumama. Yebo baba. Awungitshele uma ngabe lo muntu othi usenaye la kwami usuphumile wena wahamba la ngesango. Mayesala umuntu uzosala enzeni uma ekwazi ukufuna ukushaya uma wakhe phambi kwenu naphambi kwama TV lawo enize nabo naphambi kwami kubaba wakhe. Uzosala enzeni lo muntu? Uzosala Uzwele, enzeni? Lana ngihleli nezingane ezakomakhelwane. Uma kunenkinga ngiyacela ukuthi Uzweli, uma kunenkinga ngiyacela ukuthi Uzweli nibize thina. Uma kunenkinga ngiyacela ukuthi Uzweli nibize thina njengelokhuzana, ngiyacela bazalwane. Uyabona ukuthi ukube ngabe mhlawumbe ngiyanizwa ukube niyilandile le nja yenu le. Naqala nayo nayise rehab, naqala nayo yayisa kuya kuma counseling, naqala nayo nayisa kolulekwa, nayisa kuma social worker, yalulekwa ngokwanele. Ingafikile umdla ile ndlavini eyiyona kwami. Umdlwembe lo. Lo ngimkhiphe ngisho emafeni ami. Amaphepha ami awanalifa lalenja le. Uma umvumela Uzweli ahlale ekhaya okusho yimi ophuma. Uyabona ke? Uzweli akangifuni. Unani wena? Unani wena? Yonke into onayo into yama, akuyona yakho. Usuzoza amafa akhona. Ngiphi amafini amanga, ngiphi amafini. Akanalutho lo muntu, uma wenza yonke into le. Zweli, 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 hlisa umoya, Zweli, Hambani naye Zweli, hambani naye hlisa Zweli. umoya. Mana phela, ngiyacela ukuthi Ubani wenzela umakhizo la endlini njengoba uthi wena Ngiyacela ukuthi into ezila endlini ngiyacela ukuthi ezama wakho. Zweli Uba mfethu, wenzela umakhizo la endlini. Zweli sizolungisa. Ngiyacela ukuthi ulaka lungayi phezulu. Wenzani lo muntu? Wenzani? Wenzani? Hayibo. Shaya nkosikazi. Shaya nkosikazi. Manini, Shaya lento nkosikazi. Shaya. manini ukulwa kuzusiza wamama. Kanti umama onjani? Uyala. Umama onjani? Uma noZweli. Shaya. Umama onjani? Zweli, Zweli ucela ngicela. Ucela uxolo kumina. Hey! Zweli, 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 Zweli. Hlisa umoya Zweli. Seka kwami. Zweli lana sizokucelela uxolo kubaba wakho okuzalayo. Zweli lana sizolungisa impilo yakho Zweli. Awukwazi ke Zweli ukusenzela kanjalo. Baba, le ngane lena ingane efuna ukuthi edinga ubaba le ngane ngoba injena baba ufuna le ngane ibe yiphara. Baba ufuna lo muntu abamba inkunzi. Uyothuka mase abamba inkunzi lo mfana lona. Ebamba nini inkunzi? Okuhle Baba ke le ngane idinga ubaba. Ufiswa nakuhle ukuthi akazobulala thina la endlini. Cha baba ufuna Asimphelele la uzocela ekamereni uxolo. lethu. Agibe la ekamereni lethu ahambe bese yakufonela kusasa athi ngababulala sengiyaxolisa futhi la emzini wami ngivume mina Cha. ngifake unkosikazi wami Ngizocela ukuthi njengamanje sikhule ebungozini bokuthi azobulawa Ngibona yinja. mina ukuthi ucabangela unkosikazi wakho kuphela ingane yakho ayicabangeli. Ayingicabangelanga naye ngibuyisa noma Yes, ayicabangelanga ingane iyalivuma iphutha Ya, iyaxolisa. faka Ngitshelile baba ngathi abangani bakhe. Yafaka Ngitshelile imilele. ngathi abangani bakhe. Lo mfana uyamkhulumela uZweli. uZweli ufuna ukushaya phambi kwabo labafana. Egcine ngamkhulumela. Phumani naye uZweli. Lana sibamba uZweli. Ithathe ifoni yami. Lana Ngabe sibamba sefikile nini? amaphoyisa. Sibamba uZweli. Akangifuni lo muntu. Uyabona ke ndodana, mhla wabuya nale nja le usuhlalise phansi waya kuma TV ngayibona behlalisa phansi laphayana benikeza bejova bethi aphume ukweyisa aphume ukudelela kwayo hla ndodana wahlalisa phansi namakhanseli ngile nja le Akayona ingane. uyongena kuloya mnyango. Akayona Okwamanje ingane. kusayindoda le angithi. Indoda uZweli. Udle Akayona izinto ingane. zabantu abadala nje behlaze nje uzibone mdala. Buka inhlolo yakhe we ma imost uZweli. Ha Zweli baba uzophuma nawo amakhamera akho mfana wami ngeke uze uhlale Ha, la. ha. Mani, mani ngizocela ukuthi Nizongibangisa umsindo emzini wami. asikubangise Eh? umsindo baba. Ngizongibangisa- Yabona ngoba bengifisa ukuthi sihlale Ikasikhosana yabo ngoba bengithi la. ngifuna sihlale kahle phansi sixoxe. Osikhosana Mina ngihambe. ngokuthula. Zweli, Angihambi. Zweli, ey, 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 Sekhaya la. Zweli, Eh, mana baba, Usho wena, usuka khona uzongitshela ukuthi angahlali ekhaya. Ufika kanjani wena? baba, Mani, mama kanti umama onjani kanti? Kanti umama Mani, onjani? mani, Kanti umama onjani? Umama onjani? Mani, mfethu? Zweli, uzongitshela Ongakwazi ukuthi ukucabanga. ungashadile. Thula Zweli! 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 Zweli thula! Wengane yami, wengane yami. Umangane yafa kumina. Khuluma nanazi Umama ingane. onjani? Umama onjani ongakwazi ukuthetha? Manini ngikhulume nomfana. Ingane njani? Ngicela ukukhuluma nomfana lo. Wengane yami. Uyayibona yini lento esiyibonayo? Nifike namakhamera ngane yami. Ngiyazi ukuthi noma kumwena lapho ngeke azangenze lutho uZweli. Nifike namakhamera. Niyezwa nathi nizolungisa inkinga. Ma Zweli! Nayibona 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 Ngeke usophatha lo mfana. Ngiyabona into engiyishoyo. Ngeke usophatha. nalamazinyo lawa afakile wawafakwa yimina njengoba ezokhuluma ukweyisa ethi mina angimenzeli lutho wakhulume lo mfazi lo athi yilo mama yilo mama yena wathi angimfakele amazinyo ngoba ontanga yakhe beqhetha ngamazinyo kanje kanje wathi angimfake naye Awuyona ingane Zweli. Umzali onjani? Manini asilwi bazalwane. Uyalwa Sizolungisa uZweli. Zweli thula hlala Hey, phansi. Zweli, Zweli angithi ufuna umndeni Zweli. Ufuna umndeni Zweli. Ufuna ukubuyela kubaba wakho angenzweli. Zweli, Zweli ufuna ukubuyela kubaba wakho angenzweli. Hlala phansi Hayi kuthula. nilimoshile, hayi nilimoshile usuku lwethu. Hayi nilimoshile. Zela usuku Baba Nilimoshile. siphuma nonkosikazi siyojabula siyojabula njengey'thandana iminyango nina niyangena nizoletha lenja isidumbu esinuka endlini yami. Angithi bathatha ifoni ngabe sengifonela amaphoyisa. Baba siyaxolisa. Into esize la uxolo kuphela asizanga yabo ngoba kuphakama emoya le ayizosisiza ndawo ngoba uZweli useze uze la ekhaya ngokuthi uzoxolisa. Yabona And mfana futhi uyalibona iphutha Yabona lakhe. mfana wami. Zweli ngicela uxolise kubazali. Xolisa Zweli. Ngaxolisa mama. Xolisa nangasenzo senzile ukuthi ngeke uphinde uphakamisele ubaba umzali umphakamisele isandla. Xolisa Zweli. Wazi nami ngeno yini. Xolisa Zweli. Uvule washisa igazi ngiyaxolisa baba. Yabona nkosikazi Bengingaqondile. ukuze singabi Okay. abantu abambi eSouth Africa yonke le Xolisa Zweli. nasemndenini lo nakubomakhelwane le nja le. Sizoyifaka kuleya ndlu elapha ngaphandle. Izohlala khona ukuthi idlani noma iphuzani noma yenzani lenja ayizongena la kulamagceke. Uzohlala kuleya ndlela. Manazweni, manazweni, Baba, mane manazweni, manazweni. ngikuchazele. Okwamanje, Manani. okwamanje, Uzohlala nani? okwamanje, Ngeke phela ngaphandle okwamanje ngicabanga ukuthi Yini le ngake ngiyenzela ukuthi ungaze ungilahle ngengane yakho? Zweli, Zweli, Yabona? musuku, Zweli, Niyabona Zweli, ukuthi Angizobona siyazama ukuthi sibe ne- Angilwi ngiyakhuluma la. Zweli, musuku. Angilwi la. Yes. Bangixoshelani ngaphandle? Ah, Zweli, musuku lwa Zweli. Ungixoshelani Silungiselela wena manje Zweli. Manje sizo lebana ngoba wonile. Bazali siyezwa ngoba uZweli wonile ngiyayizwa into eniyishoyo. Ukuze nimbone ukuthi uright ulungile understand. Yebo ma. Ngifuna ukukuchazela. Yeah. Uzweli lo mama bethandana naye. Mina naye sicishe silingane. Uyayizwa lonto. Uzweli shuthi ufike waqinisa leli khanda wenza lento akayenza la ekhaya njengamanje phambi kwenu. Uyayizwa lonto. Njengamanje ubani uzomela amvumele ukuthi abuye azohlala. Ngoba Ngicela ninginike nami ngikhulume, ngicela ninginike nami ukuze into ekhulumayo baba, into ekhulumayo baba iphusile. Zweli, Zweli, into ekhulumayo Zweli, ngicela uthule Zweli. Zweli. Okay, lento engikhuluma isinqumo asithathayo baba mina ngiyasivuma. Ukuze nimbone uZweli ukuthi uya ngokushintsha, uright ezohlala laphayana. Abeseduze kwababo wakhe, ngokuhamba kwesikhathi solandelela sibone ukuthi uZweli uyakwazi yini ukuziphatha, mhlambe uyogcina seyizuzile indawo yakhe. UZweli uzohlala khona laphayana nimbone ekhula, nimbone ukuthi usifundile yini isifundo. Ngicela ukuthi sivumelane lapho ngoba vele uZweli wonile futhi uZweli uyalivuma iphutha lakhe, uright ezohlala laphana kuleya ndlu leyana. Uyayibona, angithi Zweli uyazibona ukuthi wonile. Ngiyazibona ukuthi ngonile. Njengoba ulwa kangaka nje pho ngane yami kwenze njani? Anime ngikhuluma nozweli nje ngengane and ngingumuntu omdala ngizele nginey'nsela. Ngimzele nami umfana. Sizolungisa Ngifuna ukulalela uZweli. Mina Yes. angiyazi into. Zweli mfana Khuluma, wami. Zweli. Kwenzakalani? Awungichazele kahle mfana wami. Kuningi okwenzakalayo. Manje nani ngisuka le ngithi ngifuna ukuzolungisa izinto la ekhaya nani niyangixosha. Nithi aningifuni. Ngifuna ngenze njani ngizoyaphi mina? Mani, uyacabanga ukuthi yini eyenza ukuthi wena uxoshwe la ekhaya? Uyalibona iphutha lakho? Ngiyazi ukuthi ngoni ingakho ngifuna ukuzolungisa manje. Uyaxolisa. Kodwa manje uyabona yini Zweli ukuthi Uyaxolisa, ungena Zweli. kanjani? Uyalwa wena. Yes. Zweli Yeah. awuliboni iphutha Ngicela lakho ukuthi- siyamazi thina umuntu olibonayo iphutha lakhe. Yes. Ezweni ngizele ngimdala mangimngaka. Awuliboni iphutha lakho mfana wami uyangizwa? Yes, njengoba ke Awukwazi njengoba ke ukukhuluma ma kangaka. njengoba ma sesikhulumele ka sasafika la. Ngiyacela ukuthi singaze silokuphakama imimoya futhi iqhinga lika baba mina ngizwelana nalo ngoba vele uZweli uwumuntu owonile. Ukuze sibone ukuthi iphutha lakhe uyalibona, uyohlala ngokuhamba kwesikhathi ke baba uyobe sowubona ukuthi lengane iyimisele Uyabona nokubuyela ke ndodana. kuwena. Uzweli usibukanisa nomakhelwane. Uzongenzela njena ke ndodana. Yebo. Maniphuma ngalomnyango uzoshiya inombolo yakho. Ukuze lenja yakho le uma iqala yenza lento zakho ngizokubiza namakhamela akho lawo. Nazo le gore zingibamba kanje emzini wami. Nizoyikhipha lenja. Yes baba. Yes. Sezwani. Yes baba. Lenja le izohlala lapha ya. Nkosikazi. Hey baba manje Lo uzohlala lapha. Ngabe ungilimazile uzweli mina ngabe khuluma ukuthi Mana phela masiyalungisa Lo umama unjani kanti lo uzohlala umuntu lapha. Nkosikazi. Ma siyaxolisa Nkosikazi, uzohlala sengiyakhuluma lapha manje. yani. Yes. Lo uzohlala lapha. Yes. La mina nawe. Sefane ngiqale phansi ngiyogeza manje ngijulukile ngimanzi. Sefane ngiqale phansi ngiyogeza. Sizoshiya inamba yethu ufuthi Lo noZweli unayo siyahamba inamba manje. yethu Sizolanda uzomnikeza. Nkosikazi sofaka amaphehla gazi la endlini. Lenja angiyidingi ngaphakathi. Mana- Sothumela ipayipi Oh, baba, lophuza amanzi baba, ngaphandle. Baba, baba. Why ungenzi lento le abayenza behambe beye emaphoyiseni kuyogxilizwa ukuthi uZweli uyavumeleka ukuthi ahlale ekhaya. Umeke wenza something kufonelwa amaphoyisa azomlanda uZweli ngeke. Ayikho inkinga. Ayikho Awuna inkinga, inkinga, ayikho inkinga, akanayo inkinga uZweli, uZweli uzoxolisa lana uZweli njengamanje. Kodwa manje la ekhaya ningihlalisa njengesiboshwa kahle kahle. Yes, Zweli kwamanje fanele samukele ukuthi abazali basadiniwe, umoya usephezulu, kufanele sikwamukele lokho. Kodwa into ebalulekile ukuthi ugcine usekhaya, into ebalulekile ukuthi abantu bafunde, afunde uZweli. Uyabona ke ndodana. Ngiyizele lenja mina ngiyisaba. Yebo. Indaba isekutheni nangu umuntu ongaphephile. Yes. Ngiphephile. Zweli uyaqinisekisa ukuthi Ngicela ngeke umenze lutho ungenzele umama. Ngeke ngimenze lutho. Njengoba niphuma angiyazi noma ikhona yini imithwalo afike nayo Akanalutho noma uZweli. unjengoba enje. Uze ngobenje. Njengoba enje nizophuma naye niyomfaka lapha kuleya ndlu. Angimdingi la ngaphakathi. Hayi, kuyazwakala. Angikufuni la ngaphakathi. Yebo, yebo. Uzohlala lapha kuleya ndlu. Ngiyabonga. Uyoze ube yilento efunwa yimi Yes. nonkosikazi wami la endlini. Uyoze ube yingane. Yebo, Baba, uzoba Ukhombisa Uzweli iy'thelo akaxolise zokuphenduka. kimi lento akayenzile. Uxolisela kuma wakho. nje uZweli. Xolisa, Zweli mfana ngicela wami. uphinde uxolise mfana. Hayi ulwe manje phambi kwethu. Yes, ngicela uphinde uxolise. Ngiyaxolisa mina. Phumani. Ungaqondile. Fuse gani. Okay, sicela ukuhamba kahle ke baba, siyabonga kakhulu kwawukuthi ke nisibekezelele. Wena mfana, Ngicela faka ukuthi inombolo ushiye yakho la. inamba. Faka inombolo yakho la. Yes, ngicela ukuthi ke Ngifuna ubaba- ukuthi mhlale nja iqala yenza into zayo. Yebo. Ubese uyangisiza futhi uyabuya. Yes. Mhla ubuye ngekho lama TV nalezi igora. Ngiyokuvayela isango emnyango ungangeni. Yebo baba. Hey, limbi ihlo lakho Zweli. Ubhale nje sibonelo. Yebo baba. Sizocela ukuthi uZweli ke simlokhuze lapha ngoba nethi uZweli uzohlala ngaphandle, sizozama ukuthi simtholele into edliwayo, mhlawumbe usole ukuthi uzodlala ngaphandle kwenyanga. Kodwa manje Okwenu lokho, okwenu naye, Manibona okwenu ukuthi lokho. niphethe kahle. Ukuthi nimondla kuze kube nini okwenu lokho. Mina ngizomfakela ipayipi lokuphuza amanzi ngaphandle, mayephekile unkosikazi wami uzomphekela, ambekele ukudla lapha ewindini, athathe ukudla. Awuhlala ukhiye lapha, akuhlali lutho, kuhlala ukudla kwakhe namanzi. Mase usuwehlisa umoya ke ngane yami, usuright, usuyizazi ukuthi uyingane. Sesiyobe sesikwamukela ukuthi ubuze la, uyezwa mfana wami? Ukuthi sesoshiya umndeni. Zweli, ngicela ungaphakamelwa umoya mase sihambile. Ngicela ukuthi ukhumbule ukuthi uyingane Zweli. Ngoba manje ayikho into veleza kalula Zweli. Ngicela ukuthi bafowethu sizoshiya umndeni kahle, sihambe bafowethu, kodwa sizobuya futhi nangisizolandelela ukuthi uZweli kwenzakalani ngoZweli. Ngiyojabula mani kwenzile lokho ngoba ninabantu bama TV nigcina ngethembiso kanje njengosomapolitiki la emnyango. Nithembise nihambe ningasakwenzanga lokho. Mhla wabuya ngiyojabula, mhla ubuyile uzojeka ukuthi unjani umfana owamletha la ekhaya. Nkosikazi, ngilungisela amanzi ngigeze. Nina fusekani nale nja yenu. uZweli-ke ngiyacela ukuthi nimlungise. Akaphume naye. uZweli phela kumele agcine. Yebo, ngicela ukuthi nixoxe baba, nazane nje kahle, nixoxe nibuyisane. Yo. Hayi kunzima. Hayi kubi. Yo. Bafowethu kubi kakhulu, kunzima bafowethu ukulungisa isikakhulukazi indaba zomndeni. Isikakhulukazi umuntu mangabe onile, umuntu emoshile njengengane, futhi uZweli uphinde ahluthuse, angazi ukuthi ulaka olwani, kodwa siyathemba ukuthi kuzolunga ngelinye ilanga. Siyathemba futhi ukuthi uZweli uzophinda alalele, ahloniphe, agcine sehlala kubo ngendlela e-right, amamukele. Kulikhulu kakhulu-ke ngoba akazwani nomama okuwumamncane wakhe. Kodwa sithembe bazalwane, ningakhohlwa ukulike, ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa nje ukusilandela. Solubele sinilethela zonke iy'ndaba ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. Lo khuluma uSibonelo, uNtombezimthanda ukudlula amasokazi. Thank you.